uTshireledzo Ndou ufike enkantolo namhlanje ekuseni ephelezelwe ummeli wakhe naye obhekene necala lobugebengu u-advocate Jeremiah Pila emva kosuku ehoxile ekumeleni uThabo Bester ecaleni lakhe lokweqa ejele. Icala bekufanele lilalelwe enkantolo okujwayele ukuhlala kuyo icala lika Bester, kepha amacala asohlwini lwenkantolo athuthelwe enkantolo eyakhelene nalena lapho kuqulwa khona icala lika Bester. Bengaqaphele abezindaba, uNdou ungene isinyelele enkantolo ezobhekana namacala elokuzama ukudlwengula nelokushaya. What happened was that we normally use the front doors of courtroom 20A, but they've been locked since this morning. So our assumption was that the court has not yet started, but it was only later that we realized that they are using a back door that we normally do not use. And unfortunately, by the time we realized that that court is sitting, people are using the back door, the accused had already appeared before the court. uNdou oneminyaka engu-27 ubhekene necala lokuzama ukudlwengula nokushaya owesifazane oneminyaka engu-34. Abezindaba bebecele ukuba baqophe isigcawu secala njengoba kwenzeka nakwamanye amacala, futhi banikwa imvumo yokwenza lokho. Njengokusho kwe-NPA, icala likaNdou lihlehliselwe uJulayi. Ezindabeni zethu kumzansi wethu Channel 163, ngikulinda Mnisi, ngibika ngiseBloemfontein eFree State.